Hlala kwintokozo ekhuluma nawe igama kuPastor Italian Africa. Sicela ukuthi inamba isebenze kusongo 9 ekseni nge 5 ntambama. Kodwa isetshenziswa umuntu ongumlandeli we-channel, umuntu oyimember ye-channel, umuntu oyilunga le-channel. Sibheka la. Usicelo kaMdladla. Kodwa ngiqale kanje, inamba isebenze kuphela kuma calls not WhatsApp. Sicelo Mdladla 6394 sanibonani. Bathandekayo. Kusho ukuthini ububugeza eBavini kukhona uToran coin ngaphakathi kweBatchep. So sicelo Mdladla dreamt of himself bathing. Inside the bathtub there was a Toran coin. So nake singakusho. Number 1. Ngokwesintu uma uphuphu ugeza kuphawu eluthathwa njengoluhle kakhulu uma ugezele oBavini. Lokhu kungakhomba ukuthi kumele uthole ukugezwa ngoba mngenzeka lezi idalwa zakho ezikwempela zidinga ukuthi uzihlambulule wena emana. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha ugeza uphawu oluhle kakhulu uma ugezele oBavini. Lokhu kungakhomba ukuthi kumele uvakashele amanzi esiziba ngoba lezi idalwa izidinga ukuthi uyozihlambulula mhlawumbe emanzini ayisiziba, uyayibona? Okay. 3. Kuyenzeka uma uphupha ugeza kuphawu luhluma ugezele eBavini olungabe lusho ukuthi kumele ufune umelaphi osebenza ngamabhavu uthole ibhavu lokuhlambulula noma lokuzihlambulula elizokusiza ukugeza likuhlambulule wena lisuse ungaba amathunzi noma lixazulule izinkinga zikamoya ezikuhluphayo noma engahle zikuhluphe yabona. Kusho ukuthi ngithini mina ngithi kuwe 1 kungaba ukuthi ugeza uhlambulula idalo zakho ezidinga ukuhlanjululwa. 2 kungenzeka uthole ukuthi kumele uvakashele into eyisiziba uyozihlambulula khona. 3 ngase ngithi kungenzeka ukufanele uthole ibhavu ngoba kunabelaphi abanawo amabhavu okuhlambulula abantu bebagezele eBavini for whatever reason yabona. So kungenzeka na kufanele uthole into eyibhavu nje uyogeza ke lapho noma ke uthole nje lezo washo uzigeze nje khona lapha endlini mhlawumbe eBavini la kunankinga noma uye kulantu bageza lo 2 rand ke kungenzeka ungawusebenzisa uma uyohlambula izidalo zakho ukuthi mhlawumbe ngabe uyohlambula khona noma uhlambula leso ziziba noma uyohlambula lelo bhavu lo 2 rand uphathe mhlawumbe uyawuphonsa ke lapho lelo bhavu lelo noma kuleso ziziba noma kulawo manzi ukuhlanganisa ke lezi idalo zakho zeinhlangothi zonke ngoba lo 2 rand ungamela mhlawumbe inhlangothi ezimbili ezikwembethe wena esangapha nesangapha isidalwa uzihlanganisa ukuthi zibe munye zikwembathe bese into yakhe yasuya lokhuza ke iba yinhla yabona. Siyabonga beblessed.